Ashela. Ana lento sekuyisondela mani ngoshekhe uziyoke isibuke. Kodwa phela ngiyangithi umkhulu yamaskandi wenza izinto zenzeke. Akuvamisile ukuthi uthandwe abantu bonke khona nje abantu abavele bephuma iqhubu. Ngiyakuzwa. Yabona ke unahle bomhla ka2 July zobukhwa laphana ePupuls Park. Yabonga ukuthi People's Park. People's Park. People's Park. Inkulu indaba ingomgqibelo ePeople's Park la khona okuthema kubhekwa kumaskandi umuntu abamthandayo abantu ngoba kulezi insuku impela ngazi kunomlilo nje ovele wehla abantu bengithande bewe bengibambe kwaqala umlilo ukuthi awunawunakile yabona mina kakhulu so manje ke la ngomhla ka2 kwi-Fact Durban Rock la khona ezobe khona shaye ingoma kakhulu abantu bayazi manje ukuthi hayi sokonakela yabani ukuthi bazobe bezumaskandi la bazoziyabaqala ngawo kuyezo kulonyaka bazozinto abaqala kuyezo kulonyaka ngoba ngekhe ngendlela ngoba mama Khosi ubonakele ngesikhathi ngisikale emsakazweni ukuthi kwavala umgwaqo ngenzalo ukuthi asebebona ukuthi mabethi bahleli imicimbi abahleli bemshiya ngaphandle Khuzani hayi bazoxabana nabantu kuzovuka imasho ngakazozibona manje kuyaphuleka ukuthi ngibe khona ngabamema nje abantu ukuthi abagijima bothenga amathikithi i-general ticket nje i-200 rand yes ele VIP cishe lu 650 mangaphosisi bese kuthi ke le VV IP lu 1800 la khona abantu abazobona ubumnandi kusukela ngo6 ntambama kuze kuse ngakusasa amatafule emahle mina ngiyababongela abantu baseThekwini ngiyababongela abantu baseThekwini ngoba izinto zaseThekwini ziyenzeka iviki neviki ngoba ngisho nangeviki ezayo sobe sekimpuzela khona futhi ePeople's Park yela lapho kwi-World Cup la kwi-World Cup yomaskandi ke lapho futhi kube kukhona ukhuzani futhi uzobe khona lapho engathi nje mina abantu baseThekwini banenhlahla nabo bonke abantu nje abakhela indawo eseThekwini beze iwazi Natal yonke abasuke eGoli bavumelekile ngiyabundisa nokho besike nje inqephu ekamakoya laphana eze entertainment izona abaxhasi kanye nokhozi nomzansi magic kanjalo kuzobe konakele yisile uMampintsha ufike la ezovakasha ngithe ngimuzwe esethi nje hayi ke lapho ngishaya noKhuzani kanjani abangani bami abakhulu laba kakhulu ngikhuluma nje kunengoma isemshinini basayipheka abafana sengayicule abangani bami abakhulu angazi ngibabona abantu abangithanda kanje badlala ingoma zami njengontweni zabo ngengifike ngisho lama ngabe nje ngingasebenzi ngama weekend ngiyohlala nabo nje sihlalele kube mnandi bangithanda ngalendlela exakwenza kodwa kuzana usho ukuthi kusuke esisekeleni sokuthi ubulokwathi inhlo umuntu obazisayo abantu lokwathi inhlo awubuzi la khona abantu bedinga usona khona awusho ukuthi kusuka lapho kusuka lapho ngoba ukuzehlisa ngizehlisa kakhulu mamkhosi uthe uqamba ukhipha ubuthonda bukhepha iqhishikhishi iqhubhisi zomculo hayi abantu bevele sebeqhungelekile yebo ngoba lento ingaphakathi kumina uNkulunkulu uyakwazi ukubona ngaphakathi noma ngathi wena uyakhohlisa abantu ukuthi abathanda kodwa uNkulunkulu ukubona ngaphakathi bese abantu benza ngendlela impela uNkulunkulu athanda ngakhona ngiyabathanda kakhulu abantu noma ungathiwa nje uyangitshela manje ukuthi Khuzani asambe sivakashela abantu ekuthini angeke ukubuza imibuzo ngoba ngigijima ngiyakhona ngoba abantu yibona bafika kuqala ngini wafika nawe lapha eTotibe village babethi nginamanga babethi namanga sike sagijima ke babethi namanga mangigijima nabantu baqhamuthi nginamanga ubani ukhanga ukuthi khamuthi ibheke phansi ibatha engathi siqoqa lonke akubatha ukuba ungazuthi wena inamashoni akubathi sisilichitha nje ibathi silithi hayi lokela awuzawu ikona ile yodlala ngandoma umculo wami iwe ngivoke ngawo yodlala ngawo umhla ka2 ngiyobe ngiya ngawo lo mculo ngoba ubugqokile obasayile yamdada wakho omude ongasuyingwe hayi lo muntu uyawazi uhamba nochocolate friend chocolate angase sibufa nejazi ledwet vice chancellor
siyabona njengamanje ukhuzana ethinyoni yomthakathi mlelo ukhoze FM kanti kumanje nje sophinde futhi sithi ukubuyela kwena kancane emahostela kodwa-ke isikhathi esifike njengamanje 4 minutes to 10 hleli naye khuzane ngiyakhumbula lapho uzohamba uye kabheki music studio uxakekile kunento enkulu lapha amaphumulo kodwa wathi ngizoqala enkungumanje Helelene kangaka le ndawo ikhelelene kangaka afika kanjalo-ke ngoba nje uma ngisuka la ngibhekile mnandi ngingesabatha nakhona futhi angivele ngangisazi ukuthi ngizoyiqana kanjani ngize ngicabanga ngisho ibhanoyi kwesinye isikhathi abele angithatha liyangibeka aboketi wamhlonipha ngane yami banoma bethi hawenye futhi ingoma kusakudwa amaphumulo wathi kulungile belawo ma Ima i-album yakho njengamanje yokugcina ngempela siyazi ukuthi la ususihlahla samavukane usiqula kwedini uthi inyoni yomthakathi kuhamba kanjani i-album yakho yokugcina i-album yami yokugcina njengamanje inyoni yomthakathi yebo iy'tolo edla abantu kakhulu ngathi uyimbongi iy'hloko zakho ngiphiwe lento ngoba mina kuyajulwa-ke uma kuzokwenziwa ingoma ngiyabona ngifaka zonke ingoma zalo lonke uhlobo ezothando ezenye sizwe uma ngabe yeshela ezokweshela ezikulekelelayo nje ngumuntu nje kahle kahle okwazi ojabula jule ojabula ngiyabulale nokho sawubona semahostela yebo semahostela baba ngikhuluma nobaba kaToyitoyi uMamhlongo kulayisile hostela ubaba kaToyitoyi ngiyamazi yababa Tete nangikhuzana sawubona Samlenze ninjani Qhawe hayi ngiyaphila Qhawe hayi ubingelelo isizwe angibela manje emthini impela manje hawu madoda la ngaqatshulwa khona emthini wakhala ungakajwayeli angisengkhani ngisakhala manje Una ufike usinekho Safana ipapa ufike ukuzodlalela emashuka khuzana uyamuzwa ukuthi ufike emashuka ikuphi baba Tete emashuka ebathenjini wezwa ekhuzana ebathenjini ufike wajabulisa emashuka baba Tete awuthatha ababili esesodlela phambili ake ngathathe mamkhoza ke ngihambe nje ngosibalo wami nje losebenzelana kwamayimayi uhalapha into yomntwana malapha into yomntwana nobani futhi uhalapha into yomntwana kwamshana emashuka nobani bese ngithatha utholi imbatho siyabonga kakhulu siyabonga baphethe bawumuga baningi khuzana uyabona-ke indaba enkulu ithi-ke uyahamba namanje emnambithi ubuye emnambithi nakhona bakulindele nakhona enkungumathe futhi omjoko bakulindela ngithi mna ungikhonzele kubona bonke kungumathe hayi ngenza kube khona khululeka awumuze libele khuzana Sesiyaphuma manje